Sanibonani la kuwa Nishuphakama, Nibingelelo Sifundo. Umculo kaMaskandi osenza into enhle emphakathini wangakubo. Sebeze kumculo kaMaskandi bambiza ngeNkosi yamanzi. Zokhumbula-ke unokubizwa nayiNkosi kaMaskandi. Akusuki-ke kithi, kusuka kubalandeli mbukeli wethu. uKhuzani umfo kaMpungose ubonakale elanda inkampani ethize ukuthi izomdrilela amanzi ewasusa phansi, engenzeli yena yedwa nje, enzela nomphakathi. Lapho khona ebona isimo samanzi ukuthi sibamise kabi, koda-ke akabanga ngokugombela kwesakhe. Ubeke esesilula isandla, esilula emphakathini kanye nakuye. Ubekile kanje ethi kade abantu bezama ukugubha amanzi kodwa bengawatholi ngakubo, kodwa yena ube nenhlanhla la eduze komuzi wakubo ukuthi bewathole la manzi agujwa phansi. Into enhle-ke lena, asiyi-One Show Phakama, sithanda ukuthi nje kwande kumfo kaMpungose ngalokhu akwenzayo, ukubuyisela okuhle kubalandeli kanye nomphakathi wangakubo. Sicela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ngalolu daba, ukuthi ngabe uKhuzani ulokhu eqhubeke njalo yini ngokubuka kwakho, ngokwenza izinto ezinhle. Ngicela nje ushiye umbono wakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa ukulayikha, nokukhomenta, nokusubscribe-a. Ngiyabonga.